Isigawu sesithupha sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi UKhabazela. Umkhize uhleli esigqikini asilandelwe uyena uZenzele elawini labo, yena wabe sehlala nje phansi khona lapha eceleni kayise. Ulokhu ecosha amatshe ejikidlela phambidlana kwakhe. Sebevukile exhibeni. Nangu kakhuzwayo elokhu ephuma abuya ngene kanti sekuyashunqa vele okuyizinkomba zokuthi sebebasile naseziko. Ngiyakuzwa Khabazela. Ngiyakuzwa wena kaMavovo. Mumbo omhlophe okhanya amasisini. Futhi ke angikusoli kulenzondo. Nami ngikhule ngikuleso simo mfana wami. Angimazanga baba. Kusenjalo okakhuzwa yaphume sephethe ithile kulo okwakwembozo itiye nesinku uKhabazela athume kwembola. Waqaphela ukuthi sigcwalise ngamaqanda kanjalo notamatiso izinciswana. Oh, siyabonga mamngoni. Kodwa ke mina ngingakeze ukudla kwamanje. Ngicela uqala uqinisekise ukuthi wena nabantwana nihlile eqala. Akhophoza umakhuzwayo. Hayi kukhona kwabafana bafa. Usho nje useguqe ngenhlonipho eceleni kaMkhize. Zenzele thatha ukudla kwakho lapha exhibeni udle bese futhi umsela indaba yesikole. Uzoze ungafiki ngesikhathi kanti phela sekuyisikhathi esibi lesave ivinyo zakho zamaphakathi nonyaka. Yebo ma. Yebo. Nebala asukuma uZenzele yongena exhibeni ayalelwe kulo nini omncane emshiyano yise khona lapha egcekeni. Salese umlethela khona lapho umama wakho ukudla ndodana. Umphathele nesicebo. UKhabazela ebhekise kuZenzele. Nebala abuye uZenzele afika shiya isicebo nokudla kunina bese buyele exhibeni. Ukade lokho kuhlangananike ukuthi kugezisisile yini? Eyaleza kuZenzele maqede indlala kahle isicebo sakhe ahlale phansi aqala ukudla. Kuthathisa uKhabazela. Mngone. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyaqaphela ukuthi umuzi ufudumele nezingane seyifumene unina lapha kuwe. Angazi ngingabonga ngithini. Eshelandelisa ngamanzi enkomshini ayesevele eyithelile inkambi kuyona. Khona kulula njengoba kubonakala Khiza. Kuthathiso kakhuzwayo. Ziningi inselelo umuntu abhekene nazo njengoba ngihleli nalabantwana nje. Enye yazo iyo le inhliziyo ebuhlungu yokushiwa unina. Kodwa ke mina sengiyithatha njengoyena muntu nazo nje sezingithatha njengomuntu ezingakhalela kuyena mhlambe zibalise ngayo yonke into. Kanti ke kubuye kube nzima baba. Kubuye kube umthwalo njengoba nami ngumuntu wesifazane nje kanti phela uZenzele usekhulile. Usedinga izwe eliqinile. Yeah, sorry bafethu. So iqala phansi. Nadini. Umkhize uhlele esigqikini asilandelwe uyena uZenzele elawini labo, yena wabe sehlala nje phansi khona lapha eceleni kayise. Ulokhu ecosha amatshe ejikijela phambidlana kwakhe. Sebevukile exhibeni. Nangu kakhuzwayo lokhu ephuma abuya ngene kanti sekuyashunqa vele okuyizinkomba zokuthi usebasile naseziko. Ngiyakuzwa Khabazela. Ngiyakuzwa Mavovo. Ngiyakuzwa Mumbo omhlophe.
futhi kangikusoli kuleli lenzondo. Nami ngikhule kuleso simo mfana wami. Angimazanga baba. Kusenjalo okakhuzwayo aphuma esephethe ithile kulo kwakembozi itiye nesinkwa ukhabazela athume kwembola waqaphela ukuthi sigcwaliswe ngamaqanda kanjalo notamatiso ezingcezana. Oh, siyabonga mamngone. Kodwa ke mina ngakeze ukudla kwamanje. Ngicela uqinisekise ukuthi wena nabantwana nidlile kuqala. Akhophoza umakhuzwayo. Hayi kukhona kwabafana bava. Usho nje useguqe ngenhlonipho eceleni kaMkhize. Zenzele thatha ukudla kwakho lapha exhubeni nodli bese uphuthumisela indaba yesikole. Uzoze phela ungafiki ngesikhathi kanti sekuyisikhathi esibi lesi sevivinyo zamaphakathi nonyaka. Yebo ma. Nebala asukuma uzenzele yongena exhibeni ayalelwe kulo nino omncane emshiyano yise khona lapha egcekeni. Sale seumlethela khona lapho umama wakho ukudla ndodana. Umphathele nesicebo. UKhabazela ebhekise kuzenzele. Nebala abuye uzenzele afika shiya isicebo nokudla kunina bese buyele exhibeni. Ukade lokho kuhlangana ukuthi kugezisisile eyaleza kuzenzele maqede endlala kahle isicephu ahlale phansi aqala ukudla. Kuthathisa uKhabazela. Mngone. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyaqaphela ukuthi umuzi ufudumele nezingane sezifumene unina lapha kuwe. Angazi ngakubonga ngithini. Eshelandelisa ngamanzi ngomshini ayesevele ithelile ingambi kuyona. Kona kulula njengoba kubonakala Khiza. Kuthathiso kakhuzwayo. Ziningi inselelo umuntu abhekene nazo njengoba ngihleli nalabo abantwana nje. Enye yazo iyo le yenhliziyo ebuhlungu yokushiwa unina. Mina sebengithatha njengoyena umuntu abangakhalela kuyena cishe yonke into. Kanti ke phela kubuye kube nzima. Kube umthwalo njengoba nami ngumuntu wesifazane nje. Kanti ke phela baba usekhulile uzenzele. Usedinga izwi eliqinile. Kusho kakhuzwayo elokhethe njo enkomishini ayelokhe egoqoze njalo ushukela. Cha, kona uqinisile mngone. Akukho lula ukukhulisa abantwana babafana umuntu wesifazane weka. Bayamdinga umuntu ozoba ubaba kubo. Abaqonde, abakhalime nalabe phuma endleleni. Usefunda bani yena uzenzele? Eqhabule enkomishini. Ufunda ibanga le-10 kanti lokho kuncane uhlanganana kusenyakeni wakho wokuqala esikoleni. Abeve behlakaniphile. Okakhuzwayo emamatheka ngamahlonyana. Lokhu kumamatheka kumthelele noKhabazela. Ayithuke semamatheka naye. Cha kusho ukuthi ke bafuze mina ngokubalula lapha esitezi. Bahleke bobabili. Kudlula ingelosi. Sekusile impela nje. Naziya izikhukukazi ziqhandela amatshwelazi ezaleni. Namaquda lokho edlisa satshanyana yize kuzobala nje ukuthi ayaphuthuma. Hey, ngoba futhi lento kuthiwa indoda. Hey. Kuthathise yena futhi uMkhize. Hey, mlamu wami. Impilo enjengazi ifiso umuntu owayenazi sakhula. Izinto ishintshile zazikhomba kwizimo esingazange sizicabange sidlula kuzona. Ngiyafisa ukukubonga ngokudela impilo yakho uyinikele kimi nomndeni wami. Kodwa ngazi ukuthi lokho ngingakwenza kanjani njengoba ngingasebenzi futhi ngingenanto nankomo ke bengingayidayisa ngikukhokhele ngayo. uMkhize ebambisisa sakuyigona inkomishi yetiyelela liphuzayo. Hayi kanti ke mlamu wami khulileka. Kwanele kumina ukukhuluma ngomlomo. Isimo sakho ngisazi ukusuka nokuhlala. Ngiyakwazi ukuthi ube indoda enjani ngaphambi kokuya egoli. Ubaba oqotho umuzi wakhe, indoda enothando,
futhi ebunakile umndeni wayo yize ubungenalutho. Kwakhona ukuya eGoli baba kwakuyindlela yokuzamela abantu abakhe isinkwa. Umsebenzi ke Khize awucoshwa phansi ungemali. Ngisiqonda kahle isimo sakho. Izinze inhliziyo kaKhabazela kule nkulumo. Ayitholela ikhaya nomhlobo kulona wesifazane ozwakala esiqonda ngokupheleleyo isimo nenhlupheko yakhe. Kusenjalo kuqhamuka abafana sebegqokile beye esikoleni. Nisale kahle baba nama masinibona masibuye. Kusho uZenzele efake lokhu kuhlanganani phakathi kwamadolo wabe sekubamba izandla zombili samuntu okundizisayo. Athula ngaphendulo kaKhabazela okakhuzwayo abheka uKhabazela. Senihamba bafana. Cha kulungileke. Nifunde kahle emakhiza amahle. Ngiyeza kuthiwa nithola konke lapha esikoleni. Esho sakubuza efaka isandla ebhaketheni ekhipha obhonda bane enikeza ababili abaneshumi kuZenzele. Enika nohlanganani upondo neshumi. Kuze ngamahlonyana lokho okunye okungumfanyana. Kungambhekile nasemehlweni kuthatha imali kubonge kubuyele kumne wabo. Nihambe kahle ke bafana. Neza. Kusho kakhuzwayo egcobisisa izitho zikaHlanganani owubona nje ukuthi amafutha abhixiwe nje awangahlelwa kahle. Bagijime njalo abafana beshiya uyise nonina behlele egcekeni bebhungeza lo muzi. uKhabazela akasazi ukuthi bagcinephi. Athathise futhi. Ngezwe kuthiwa nomuzi wakini sewabhubha wonke emveni kokuhamba kwesalukazi esiyumkhwekazi wami okaLishozi. Yeka inhliziyo enhle kulowa muntu owangizalela inzala abantu. Amamatheke udingene. Ungabusasha. Futhi ke mina sengiyabona ukuthi sayithatha kuyena sonke lenhliziyo. uKhabazela uzama ukuthola intuba yokwethula lo mthwalo somsinda kodwa indlela iyona engakaveli. Kunjalo ngibona. Futhi ke nina namfuza nedlulela. Kuthuleke. Kamngona. Ubani lo bengqongqoza kwesikaphatakazi kodwa. Kubuza umkhize emuthi khulu. Yeso. Hayi mntana umuntu imiga nje leyo. Izimo esesiphila ngaphansi kwazo kwesinye isikhathi zikulethela izika nje ungazazi ukuthi ungayichaza uyithini. Esukuma ukwakhuzwayo eqoqe inkomishi ezibuyisele ethileyini ngelokuziyisa ecibeni. Hlala phansi kakhuzwayo. uKhabazela embamba isandla ngesinono efuna leli ithuba lingabe lisedlula. Mnguni. Ngiyaqonda ukuthi ukuhamba kwami sekube isikhathi eside. Futhi ke ngingawemukela nomqondo ukuthi akekho kini obesacabanga ukuthi ngisazobuya. Angeke kungithiwuse ukuthola ukuthi unomuntu ohlekisana naye. Phela Mnguni nawo umuntu oneyidingo. Aphinda muthi khulu. Khona uqinisile ngunesi. Enaba futhi ehlala phansi okakhuzwayo. Empeleni nje uma ngingakhuluma iqiniso. Emveni kokuhamba kazethu udadewethu. Ngazinikele kumphatheleni umndeni wakhe ngakho konke nginakho. Ngaleso sikhathi ngangisenalo ithemba lokuthi hleze ubuye. Ngangikulindele sengiyitshelile nokuthi la udadewethu afele khona nami ngiyofela khona. Kodwa emveni kokubona iminyaka ihamba ngiye ngalilahla ithemba kaJokola. Ngiphonsa nethawula ngimukela nomcabango ukuthi hleze sewafa. Nakhona lapha eGoli umuntu bengasazi noma usaphila yini. Angifanga Mnguni. Angifanga phakathwayo. Imina lona. Umkhize esukume ikhomba ngokusengazi uthi ngibheke.
ebuya ehlala phansi. Khabazela, esikhathini esingangesonto esedlule ngiye ngavumela inhliziyo yami yathamba yafuna ukulalela owesilisa sekuyisikhathi ezibika usizo lakhe kumina, kodwa bengimvimba ngenxa yesimo salomndeni engiyobhekile. Kodwa kamuva nje inkulumo yami naye seyikhomba ukuya phambili. Ufika ngesikhathi esibi impela Mkhize. Asukume athathe inkomishi eyanaze exhibeni. UMkhize amlandele nesigciki sakhe ayafika ahlale ngasemnyango ngesikhathi uMakhuzwa ewasha izitsha. Ngabe uye lo bengqongqoze ebusuku? Ngeke ngazi, kodwa futhi ngema ngalo uma kungase kuba uyena. Oh, konke senivumelene yini kaKhuzwa? Cha, asikavumelani baba. Kodwa njengoba ngisho nje, uyakwazi nawe ukubona uma izinto sezikulungele. Ufike ngesikhathi esibi Khabazela. Eshephuma eyochitha amanzi. UKhabazela aqaphela izwi lowesilisa lapha egcekeni. Kube khona umqondo othi makaphume omunye wale. Ahlale phansi ayibambe. Uyabezwa kodwa njengoba bekhuluma nje omunye ngaphansi komntangala, omunye esabamba indisha bechitha ngayo amanzi. Ike ngafika ekseni. Ubuye wenze njani? Kubuza lona wesilisa uKhabazela engaboni ukuthi ubani. Hayi, kusho ukuthi ufike sengizomekile. Kodwa ke nawe bekungafanele ufike ebusuku kangaka yana. Ebusuku? Ebusuku kangana? Kanti ungizwile yini ngifika? Wazi kanjani ukuthi bekuyinini? Cha, sengiyasho nje ukuthi noma ngabe bekuyisikhatsini phela, uma sekusebusuku nje akulula ngivuke. Kulungile. Phela mina ngibuye ngicabangele izingane. Manje ngifike nini futhi? Kusho ukuthi lensizwa ayiboni ukuthi kukhona khona la endlini. UKhabazela afike lo umqondo ukuphuma ukuze lensizwa isale seyazi nje ukuthi kukhona khona. Ishintshe ebusweni ithi dlengelele uma imbone ephuma. Siyabonana wendoda yamadoda. Kubingelela uKhabazela enganakile iqoqodela ameva lawa abevunula ngawo. Yebo. Siyabonana. Dingeni. Ubani?